Mabunda Mvangeli kunalento ekuthiwa i-aeroplane. I-aeroplane Bese kuba khona lento ekuthiwa i-airport. I-airport yona ephethe i-aeroplane. Sibu ya Yingakho kuzoba ingozi uma ngabe i-aeroplane ngoba seyibona iphezulu. hey Besikhohlwa i-airport. Sibu Ngoba i-airport iyona ya ekwazi Mabunda ukudirector ya i-aeroplane noma seyiphezulu. so Ngoba i-direction ye-aeroplane ya i-require mfethu ku-airport. so Mabunda ngisho ukuthini? Usho ukuthini? Kunabantu thixo abaphakamisile. yo Uma sekabaphakamisa abantu bakhohlwa izulu. yo Ngoba izulu Mabunda i-airport. So Abantwana bakaThixo ngama-aeroplane. Yo. Mntana sekhaya hayi Nkosi yami. Ungaziboni ngoba sophakamile. Yo. Ngoba noma sophakamile uzoyidinga i-direction. So. Hayi Mabunda ungizwe kahle baba. So. I-airport iphansi. Ya. Phansi. ya Kodwa i-aeroplane iphezulu. So. Kodwa ukuzikwazi ukuhamba. Yo. Idinga ama-direction aphansi. Yo. Mntana sekhaya ungaphakami kakhulu. Yo. Ukhohlwa izulu eliphakamisile. Wencebo, there is something that I noticed Mvangeli. Bengicela ukungena phakathi eplane. Okay ngena. Eplane ncike kuba ne-pilot bese kuba ne-autopilot. Uma sikhuluma nge-autopilot ukusho ukuthi i-pilot iya-relax bese i-plane is flying. But now uma izolenda ayidinge autopilot, idinga i-pilot ukuthi i-activate. Lala mntana seka kune-chance nje ukuthi ubonakala ngathi uyaphakama, kubonakala ngathi amandla kaThixo awekho ngoba uphezulu. The day uzoyehla uyayidinga i-pilot. The fact ukuthi i-pilot iyakuvumela usiflayele akusho ukuthi ayikho and akusho ukuthi awudingi. The day uzolenda uyasuka ku-autopilot ibese i-pilot yakuphatha ungavumi ukuziphatha kanti i-pilot ikhona. Mabunda Mvangeli angike ngifakaze ngale ndaba ye-pilot ngoba mayehla i-aeroplane idinga i-pilot. Mabunda uma ngabe i-aeroplane ya mangabe i-aeroplane ijikela i-airport mangabe iphakama umbuzo ukuthi mayehla Yehlala kuphi? ngoba yehlana ku-airport. So. Mntana saka uThixo uzomdinga noma uphezulu uyamdinga Yo. noma uphansi uyamdinga. yo ungavumeli ukuthi the fact ukuthi uphezulu bese ujikela uthini. Hayi Notice something ngika Mabunda ama-plane awafani and nobukhulu bakhona abufani. I-private plane ayifani ne-normal plane. Kune-plane elayisha abantu abaningi kube ne-plane elayisha abantu abancane, okusho ukuthi le layisha abantu abancane ayidinge istadium esikhulu kufana nale layisha hayi Nkosi yami izinto esiziphethe asifani. hayi